Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sizokhuluma ngama-reality TV stars lana uMakhumalo from Uthando Nesthembu uke wavela futhi kwi-Real Housewives of Durban bese kuba uSiyacela Dlamuka umyeni kaThando from Isencane Lengane, kube uSamantha noMamchunu mangaphosisi from Mnakwethu. Laba-ke bango-sister wives. Kodwa ngazi into kaSamantha uSamantha noMamchunu ukuthi kwenzakalani. uSamantha naye userejistile as umakoti osemthethweni, indaba yakhe yakaphelile. Naye yinto kunento abayenza la kuma-TV shows lawa-ke reality TV shows, banento yokuthi bafika nemfihlo. Iba kanjani imfihlo ivele ku-TV ngoba phela nathi siyibonile. Ngizokubalela-ke uMaK, kodwa-ke mhlampe mawungalandeli Uthando Nesthembu ngeke uzuyazi le. uMaK wayekhuluma noMacele wathi le izoba phakathi kwami nawe, noma le ngeke ngiyisho sikhona sonke ngizoyisho nje la kuwe. Wathi uMacele ya babekhuluma ngendaba le ya number 5. So uMakhumalo-ke esho ukuthi yena yini engakhulumi ngo-number 5, nanokuthi-ke bonke bayazi vele ukuthi ubaba uMsele kuyi-polygamist. Wakukhuluma-ke lokho kuleyo ngxoxo yabo yayimfishane azoma babesesalonini. Ngase ngibuza ukuthi mayethi iphakathi kwabo bobabili noMacele, thina-ke sesingobani nomakhelwane abahle bayo, ngoba phela wathi le izobe phakathi kwethu sobabili, angeke ngiyikhulume sisonke. Usayikhulume ku-TV nathi sesiyizwile. Imfihlo enjani-ke le noma iphakathi kwabo bobabili and viewers. Usiyacela ngapha uthi abantu banomona futhi abantu akufanele bazi ama-plans akhe. Wajika uSiyacela wathi yena ngeke azasho ukuthi ibhizinisi lakhe linjani or ufuna ukwenzani. Sisizwa ithaveni futhi khona lapho kumele kube ne-car wash ukuze abantu bezowasha iy'moto, abanye bephuza kuphinde kushiswe inyama. Ngathi hawu, imfihlo enjani-ke le bhizinisi leli akufanele laziwe, kodwa nakho sesizwile ukuthi okay ufuna ukwenza into ekanje. Uyisho kuphi ku-TV sesiyazi sonke. Ngapha kumnakwethu uSamantha besazi ukuthi angithi ubelindele umntwana, uyahamba kuyotshela uMamchunu ukuthi hey yazini kahle kahle ubaba wengane angakabi ne-show, uthi kodwa kungayikhulumi le ndaba nje ngihleli phezu kwayo. Ubaba wengane angazi ukuthi uba azi hawu phela mayithi athina sesiyazi imfihlo enjani yona le. Ngapha uyaphinda uzokhuluma ukuthi njengoba esazi ku-husband wabo yingoba utshela uMamchunu, kanti abawabukile ama-shows abawenzayo. Yikho ngibe ngithi i-radio yona ingcono kancane ngoba amanga e-radio awafani. Lawa ama-TV shows, reality TV shows, enye into phela nathi siyayibuka baphinde futhi besichazele into eyodwa esiyibonile. Umuntu umbone ukuthi uyaklina ethi njengoba ngiklina la, hawu nje uyaklina, ikhamera iyasikhombisa ukuthi uyaklina. Yini ungasixoxela enye indaba-ke sizoyihleba-ke enye, hhayi usho into esiyibonayo vele ukuthi uyaklina. Siyabona ukuthi uhleli kuphi, uyaphinde uyasho ukuthi njengoba ngihleli lana. Lapho siyambuka. Hhayi ama-TV shows wona abuye ngahambi kahle, ukuthi-ke nje uma ubhorekile-ke uyawabuka futhi ungabi nankinga ngoba vele sibukela ukubhoreka. Nabafundayo-ke kokunye bayafunda. Bengisho ukuthi naniyinina-ke leyo nto maye seniyibona aniyihlekini ukuthi ukhona umuntu engathi unemfihlo, kodwa imfihlo yakhe nange seyikhuluma phambi kwekhamera, ngoba phela ngithi bayazi ukuthi la bakhona ikhamera iyabalandela. So into angafuni ukuthi vele iphume or angafuni ukuyikhuluma uvele ungayikhulumi ngoba ikhamera nje iyakushutha. Mase kushutha ikhamera ishuthela nathi. Kodwa-ke mina ngibona ngathi lezi zinto zenziwa ngamabomu ukuze thina sizoba nokuhleba-ke
ngoba sisiyahleba sisho ukuthi hawu nangoku usithuphethu eseyikhombisa ukuthi uzithuphethu. Sithi nangoku umakheyiki naye wathi iphakathi kwakhe nomacele kodwa nathi sesiyayazi. Ngapha uSamantha uhambe uyoyihlambalaza ku-TV uthi hey angazi ukuthi ubaba ubani, ngoba phela sesingeke size siyazi leyo ndaba nathi ukuthi kodwa-ke babevele befuna ukufaka loya bhuti loya, befuna ukwenza naleya fight sidididi. Yikho-ke uSamantha wathi akazi ukuze kube nendlela phela yokuthi kungene loya bhuti. Babuye bengaboni ukuthi umqondo wabo uhamba kuphi, ngoba phela yabo leya kumnakwethu hhayi yona ayihambi ngesayidi elihle, isithembu nje esirongi kabi lesi senzeka laphaya kumnakwethu. Babuye bengene endlini enganalo netafula, enganabo netulo, beme khona laphayana bekhuluma. Manje ubuke ukuthi hayibo lo abambangayo yena uhlalaphi, ngoba le ndlu le abakhuluma kuyona nje awuyazi noma yindlu yakamakhelwane abasukile kuyona bathutha noma yindlu yabo. Angikusho-ke njalo lokhu ngoba ngidelele, ngisho nje into engeke ngiyibuke kumnakwethu noma ngawulandeli kangako. Uthi phela le ndlu le hhayi akusiyindlu ehlala abantu laphaya, bamile bay'mele futhi labo sisi sebey'mele sebedonsana ngey'nwele. Khona la okunye babehlala embhedeni, lo bhuti lo wayehleli angisazi noma lo baba uMseleko wafike wahlala embhedeni naye kulelo khaya lelo. Kukhona lana-ke khona obonayo ukuthi hhayi umuzi lona yikhaya kuphelele, ubone-ke nobaba wakhona, ubone nomama-ke wakhona. Kokunye nje uvele uyibonele nje ukuthi lo uyiphathele ukuganga, ufuna ukuzovela ku-TV, ayikho futhi lento ayenzayo iyamanga, ngoba mase ubalandela awubatholi labo sisi phela ukuthi hawu kukhona-ke okuwumjolo noma kuyini lento abayenzayo. Enye-ke mina engishiya nombuzo-ke kodwa engeke ngize ngibe nayo-ke impendulo yawo ile yabo uMseleko nalabo bhuti laba abangaqondakali abafaka la kumnakwethu. Angithi usuke ey'mentho, waphinde futhi naye wayobuza kwabanye ukuthi isithembu ngale ndlela asenza ngayo kwaba yiyona yini. Zaba khona iy'mpendulo zalapho, kodwa laba-ke abafundisayo ubafundisani? Labo abangakwazi ngisho ukukhuluma nje ongathi badidekile kwabona nje, uye ungabaqondi kahle. Ubafundisani nakulezi ndawo lezi abangena kuzona? Mase futhi-ke kungaveli abantu abadala, nayo leyo-ke isanda ukusidida ukuthi hayi kanti kwenzakalani. Bay'phethe abanabo abazali, nabo labo sisi laba bay'phethe abanabo abazali, noma bevela-ke kwabanye sike sababona abazali. Kodwa uma uyibuka ekuqaleni ulandela nje labo bhuti abancane, mase uyayilandela lento yakhona ukuyibona ukuthi inakho ukungahloniphi, ngoba phela manje nakhu sowuvela ku-TV sowumamncane. Kini nje akwaziwa kwanto, wena sowumamncane lapha ku-TV bathini bebizana ngobani, usuzoba umnakwethu. Ngoba phela isho yithi mnakwethu, usuwumnakwethu, kodwa kini nje ayaziwa le yonke le ndaba, nalo ovela naye akaziwa kini. Isuke injani leyo nto leyo? Noma basuke besekuqaleni kuyi-process yokuqala ukuthi-ke ucabangile ukuthi uye lo ozoba umnakwethu, uye lo afuna ukumkhetha, so baqala nathi ekuqaleni. Hhayi aningibhalansise kuleyo ndawo balandeli bamnakwethu. Mina angazi ngibona nje into ehlaphazekile mase ngiyibuza ukuthi kodwa manje ngoba phela ubaba uMseleko le impilo yena ayiphilayo, yini ezoveza i-picture enje engathi ngiyibuka nje mina ifana nokuhlambalaza laba abenze isithembu ngendlela. Mase kuba khona nenye into engizokuhle ngimcela ukuthi nisixolele kuyona, leyo ukuthi Zulu women angeke banqabe isicelo sikamyeni noma sefamily. Mase uthe Zulu women ususho bonke phela, ususho bonke ubala nathi, kanti labo suke babona kumnakwethu ilaba abayingxenye yale show. Engeke ngisho mina ukuthi ba-represent-a Zulu women lapho.
Nje anigweme lokho ukukhuluma lokho, kuyabhora ngoba manje wena kusuke kukwenze sengathi uyinhlobo yomuntu nje ozothi mhlampe ubone bani nje, ngizofanisa nani ngingasasebenzisi-ke manje ukuthi umZulu amaZulu or umXhosa amaXhosa, ngithi nje ubone bani, ubone mhlampe imemba yakwelinye isonto yenza into eyaziyo ukuthi iphambene, so uzothi bonke abantu bakulela sonto banje, kanti lo omaziyo wena okhohlakele, okungenzeka futhi ukuthi nasesontweni lakhe abamazi, noma ubone isangoma esithile senza into enje, wena usuzothi bonke abaphuma kulo yagobela, ngithi ugobela yena obafundisayo, banalo mkhuba, kanti yilo ombonile owenza lowo mkhuba, ngoba abantu abafani. Nalena yokuthi-ke Zulu women mhlampe siyingcethe nje, asicabangi ngaphezu kokuba nomyeni nomshado, or asinayo imicabango yethu, anisixolele please, siyacela anisixolele. Bonke laba omamchunu bayingxenye yaleso ewumnakwethu esingazi noma iqiniso noma ayisiliqiniso, kodwa kusho ukuthi nje njengoba nibona omnakwethu i-KZN-ke yonke inje, cha. Angikuvaleke le video, sengikantile-ke futhi.